konke igama lenkosi lethu Jesu Kristu waseNazaretha. Bangcwele baNkulunkulu, singena kolunye uhlelo namhlanje. Singena kwesinye isihloko namhlanje. Isihloko sethu sizawukhuluma ngokuthi kungani lithini iBhayibheli ngokuvakashela kwethu kundawo yaseMathuneni. Ngokuya kwethu eMathuneni. Angihambe ngedwa ke namhlanje. Ngihamba nesihambeli sami sizozothula naso ukuthi singubani. Siqhamukaphi nakho konke anibaqaleke inqobo yethu. Amen. Amen, amen. Amen mholi. Amen. Siyabonga ukwamukelwa nathi. Hallelujah. Ekhaya ukumenywa. Okhulumayo overseer Uzwane. Ngikhona la eTsakani ngokuhlala. Ngijabulela nje ukubizwa nami kuleli bandla ukuthi sikhulume nomphakathi nebandla lonke likaNkuluNkulu njengoba umholi esechazile. Ngiyabonga. Amen. Njengoba sisicalile ke bakwethu sikhuluma ngalesi sihloko esokuvakashela eMathuneni. Ukuthi ngabe ukuya kwethu eMathuneni ngabe lithini iBhayibheli ngaloko? Kwenzakalani uma siya eMathuneni? Ngabe siyokhonza noma siyobona abathandiweyo bethu noma siyo clean siyolungisa? Ngoba encwadini kaGenesis ka23 verse lika 3 sithola lana uAbrahama uma eshonela unkosikazi okanye eshonela umlingani wakhe, uyahamba uyokhuluma nabathile oba manje abamnikeze indawo la angabeka khona uthandiweyo wakhe. U3 uthi uAbrahama wasuka kofileyo wakhe wakhuluma nabantwana bakwaHeti wathi, ngingumfokazi nozulani phakathi kwenu, ngipheni indawo yithuna phakathi kwenu ukuba ngimbele ofileyo wami angabikho ebusweni bami. So umholi sizoyithatha from lapho ukuthi siyazi uma siphila emphakathini esiphila kuwona abantu esibathandayo uma ngabe esesusiwe okanye esehambile okanye sethulisiwe azifuni ukuhlala nathi lokhu simbona, kodwa kuhle kusenze njani sihambe siyothenga indawo njengoba zithengwa namanje indawo. NoAbrahama wayithenga indawo, namanje sihamba mhlambe siya ko-undertaker okanye komasipala basinikeze mhlambe indawo la siyobeka khona abathandiweyo bethu, ukuze hayi ukuthi siyobalahla kodwa siyababeka kwindawo. Manje sifuna sibonisane la ukuthi ngabe ngokwenza lokho mhlambe siyona yini kuNkulunkulu, ngabe asenzi kahle yini kuNkulunkulu, ithini indaba okusuka lapho uya phambili molwa. Amen, amen. Hayi ngiyabonga mholi, wathinta indaba enkulu, indaba yokuthengwa komhlaba. Amen. Imhlaba isiyadula manje. Yeah. And idura imhlaba kanjena manje esikhathini esizayo imhlaba iyobe isidura ngokwecile. Ukube nje bekwenzeka mholi bekuyothi uma umuntu eme kahle ephaketheni ngathi bengathenga indawo enkulu la uzobeka khona umndeni wakhe wonke. Nanokuthi okunye okushayayo esikhathini esiphila kuso ungayithenga indawo enkulu utho ukuthi laba bantu obathengela indawo enkulu bayokwakha kude nala uhleli khona. Kuphinde kube yindleko kubathatha ubasusele sebefile ubabuyise la uthenge khona indawo, kodwa bekuyinto esizayo lokho. Simbona la uAbraham eyithenga indawo kubantwana bakaHeti. Yes. Simbona ethenga impela indawo futhi enkulu. Yeah. Ebhekelela nomndeni wakhe wonke, ebhekelela izingane zakhe nabazukulu nezizukulwane zakhe bonke ukuthi bayobekwa la. Into yayimnandi ngaye emholi ukuthi vele bona bathatha nabodwa njengesizwe esiseduze. Ngikhumbula amathumela lapha yana uEliezer ukuthi ayothathela indodana yakhe umfazi. uAbraham uthi mangamthatheli
kubantu babezizwe Yes. kepha mamthathele kulabo abasekhaya Yeah. bangakuphi Bangakho. ngicabanga kulabo kwasebenza iwisdom wena mholi ya kwasebenza iwisdom ngoba kukhona into mhlambe wayeyibukelela yena uAbraham nokuthi ngizokwazi ukuthi ngikhande elegacy ethile yomndeni wami uma ngithatha kubantu bakuphi bangasekhaya kodwa uma ngithatha kumuntu wezizwe ngizoba nenkinga yokuthi mhlambe kube khona imithetho eshayisanayo kubantu bezizwe so ngiyala kule ndaba ke yokuthenga komhlaba uAbraham wenza ubuhlakani obukhulu kabi ukuthatha ngomhlaba ngoba esikhathini esizayo the more isikhathi sihamba iminyaka ehamba namathuna agcine esedura yabona njengamanje ukuthi amathuna ithuna silithenga ngo2700 manje njoba u2025 umgodi nje uwodwa 2700 it's too much leyo mali leyo bakhona abantu abangakhona ukuyibamba leyo mali leyo so ngibheka ukuthi uAbraham wenza ubuhlakani la obukhulu kabi wase uthenga ithuna ngoba kubalekile ke bazalwane ukuthenga ithuna kubalekile ukuthenga umhlaba umuntu wakini umncwabe by so doing uyamhlonipha uyamhonor because uma umncwaba umuntu wakini usuke umnika isithunzi kwayikhala kini ulinika isithunzi ngoba umuntu akafi nje alahlwe umuntu akafi nje esigangeni ayekwe njengento engenalutho fune sinothisa into yokuqala ukuthi umuntu waba special kangakanani kuNkulunkulu uma nje sekazolala nje esigangeni anganakwa umuntu ngisho nanoma lo muntu loyo ubengenalutho kodwa abambonayo kufune benze ama plan imizamo ukuthi angcwabeke lo muntu loyo uma esengcwabekile lo muntu loyo akusho ke bazalwane ukuthi sekufanele siyomkhonza njengoba ngcwabekile akayena uNkulunkulu wethu say understand bazalwane uma simncwaba sisuke simnika lesi sithunzi sokumhlonipha ya ngingama lapho kwamanje mholi wami kodwa nje ngikuveza ukuthi ukuya emathuneni ukuyolungisela abakithi abangasekho akusilicala kuNkulunkulu Mholi wami akengene la uthinte indaba ukuthi ukuthengwa kweindawo sekuyadura manje yes kodwa lento uyaqala wasemandulo uAbraham owayiqala ukuyenza lapha kuverse ka13 yeah verse ka13 yeah ithi wakhuluma kuEfroni ezindlebeni zabantu balelozo wathi ake ungilalele ngizakunika imali yensimu yebo yamukele kimi ngimbele khona ofile wami so lento isho ukuthi yes uyena owaqala ukuthi manje mayisebenze le ndaba yokuthengwa komhlaba yebo kodwa uthenga ini insimi indawo enkulu ukuthi manje ufuna hambele ini othandiwe wakhe ingakho namhlanje sikhulumile naseqala ukuthi siyayisiye komasipala siye kwabakuyiphathimanje bese siyothola lo nombolo ukuthi manje ufuna siyobeka abathandiwe bethu kuleya ndawo kodwa asiyo kubalahla Jesus njengoba usushilo naseqala wathi wena ukumhlonipha umuntu ukuthi alale ngesidima nangesithozela and then wazi ukuthi la ukhona othandiwe wami olele kule ndawo yebo ususiwe emehlweni wami ususiwe kimi ekhaya kodwa usekhona kimi enhlizweni ukuthi nginomuntu umama ubaba umntwana abazali nje abathandiweyo bakho sondelene nabo uyazi ukuthi bakuyiphi indawo amen so ukuya laphana usuke umkhumbulile lo muntu kodwa uyokwenza njani uyokhala kuye ukhala okunjani hayi ukuthi uyokucela mhlambe usizo kuye ngoba phela incwadi ngamshumayeli ithe phela abafileyo abasazi lutho uma ihlule ukungisiza ngisaphila ngeke asangisiza sengazi sikangalena yebo uma ngabe mhlambe ngakhala kuye isaphila kade azongisiza kodwa manje ngoba ngesekho
angeke asakhona ukuthi mhlambe enze njani angisize. Khona enye incwadi la mholi ikhuluma ilapha siqala lapha kumaHebheru. Yes. Uthi ngithi maHebheru kabani Mahubo. Kumahubo 115 kuverse ka17. Mahubo 117 verse ka17. 115 verse 17. Moshe wayithola. Mahubo 115. Yeah. Verse 17. Verse 17 years. Ithi abafileyo abamdumisa uJehova qha noyedwa kwabehlelayo ekuthuleni. Manje isichazela ukuthi abafileyo abasena kumdumisa uNkulunkulu umuntu sekafile. uNkulunkulu kumele simdumisise sengapha. Yebo. Ingakho lithi abafileyo abasena kumdumisa iqha noyedwa kwabenze njani kwabehlele ekuthuleni. Yebo. Uma usowehlele ekuthuleni angeke usamdumisa uNkulunkulu. So ukuya kwakho mhlawumbe asithi mhlambe nyaya ngithi ngiyofuna usizo kuye. Lo muntu sekathulile lo. Akasena ukuthi mhlambe angaya mhlambe ongicelela ukuthile kuNkulunkulu ukuze ngamukeliswe. Ingakho ongcwele yabona lesihloko sideep ngoba uJesu uma ebethelwa esiphambanweni uma kunqamuka isenqo sethempeli kulapho kwavuleka khona konke ukuthi ngaye siyamukeliswa. Uma sikhonza yena yedwa phela yena akazange afe kodwa wehlela kuphi emathunjini omhlaba endaweni yabafileyo. Wehlela wakunqoba ukufa ngoba wakuprofeta lo ukuthi indodana yomuntu izawuba semathunjini omhlaba insuku ezintathu nobusuku bakhona kusho kukaJobe owenze njani uJona owenze njani oba semathunjini enhlanzi insuku ezintathu nobusuku bakhona. So nayo indodana yomuntu izowehlela khona emathunjini bomhlaba insuku ezintathu and then nobusuku bakhona. Manje ngithanda lana mholi uma ngizothi mhlambe akurongwanga kuya kwethu mhlambe emathuneni. Uma uJesu ephuma ngaphansi komhlaba usuku lwesithathu evela andukubakhuphukele kuNkulunkulu ngoba ukufa kwakhe akusho ukususwa kwakhe kithi kwayemhlabeni kwenzeka imanga ubekade ayokwenza omunye umsebenzi. Isoko engeke ngakhuluma ngaso ke lezo. Kodwa ngithanda mina la uma ezibonakalisa khona lapho kuJohn ka20 kuverse ka11 to 17. Uma lapho ezibonakalisa khona ngoba basuka ngosuku lwesithathu bathi ushilo wathi ngosuku lwesithathu uzokwenza njani uzovuka. Kodwa bayapi baya ethuneni. uJohane noPetro bagijima kuqala. uPetro ufika kuqala uyalongoza uyazibona izambatho. Kodwa uJohane mayifika uyangena. Yebo. Ethuneni. Uma yengena babona izingubo kodwa yena abamboni ingilosi ithi nimfunelani ophilayo kwabafileyo. Kodwa ngithanda kuJohane uma kuza uqala wakhe kuza kuka Mary. Anu baye batshela ukuthi ivukile phela inkosi. Ishilo kimi ibonakele kimi. Uma efika uMary qala entathakusa ubona ingilosi ziyamtshela ukuthi hayi akakho lapha uvukile. Kodwa uthi inkosi yami ngoba ngibona ukuthi akekho ngitsheleni phela ukuthi ukuphi. Uma etshela izingilosi kodwa mayiphenduka ubona uJesu. uJesu naye uthi kuye mame ukhalelana. Yena uqanga ukuthi inkosi yami ngabe umthathile ngitshela kuba umbekephi. Amen. Manje uJesu uyabona ukuthi akamboni ukuthi uye. Mayimemeza ethi Maria kula abona khona ukuthi uJesu muslo. Uyamphuthuma ufuna ukuyomthinta athi ungangithinti. Ngoba ngikanyukele kuBaba. Ikhani azonyuka hayi ukuthi ngokufa kwakhe wanyuka same time. Bekhani azonyuka anyukele kuBaba. Uma ethi hamba ke phela utshela abafundi bami ukuthi manje
ngisaya kubaba kuNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu yeah so ke hamba kubatshela so ngisho ukuthi ukube mhlambe bekurong ukuya ethuneni bekazomsula ngaso sikhathi ufunani emathuneni ngoba nganitshela ukuthi ngizovuka kodwa manje uyazibona kahle ukuthi yana kubafundi batshela ukuthi ngisakhunyukela kuNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu yebo so ngizothi uma ngibuya ke bese ingako wathi mayibuya kaze ngabuye mhlawumbe asambethe lo mzimba anyuka ngawo buya sekambethe umzimba womoya ngoba ufika kubo iminyango ivaliwe kaze angangqongqothe kodwa ungena phakathi kwako ukuthi ukuthula makube na ubonakala saka ngumoya sika kumoya so kusho ukuthi uma sikholwa kuye yaliphinda lelizwe uma sikholwa kuye noma sifa siyophila singayobekwa endaweni yabafileko siyolinda khona umzimba wethu uyohlala khona ngoba oluthulwa thathathwa vele emhlabeni kumele vele ususu uma sowuthulisiwe uyasuswa uyobekwa endaweni lapho uyophela khona isikhumba siyoshabalala khona sibuyele emhlabathini ngoba sinjalo kodwa amathambo amen yeah ngoba namholo wami to add on that njoba sikhuluma ukuthi into embi ukuya emathuneni sekwaba into kahle esayithatha sayenza yaba usiko lwethu ibingasilo usiko lento ikhomba uzwelo nani nokukhathalelana uma siyenza and akusiyinto yesizwe into yomuntu as individual le akusiyinto eyimpoqo ukuthi na kanjani fanele uyile emathuneni kepha into eyisinqumo sakho wena ungumuntu as individual and iBhayibheli alikhulumi lutho ngemathuneni because noJesu nanoma emathuneni akukho lasho khona athi kwenzeni nani lokho yabona akufani nalana edlisa khona isidlo ukuthi nginibonisile isibonelo nani yenza njoba ngenzile lapho usinikile authority kodwa la uke emathuneni azange athi kwenzeni lokho ngoba nala kule ncwadi le esivulile esiqale ngayo uma uAbraham ethenga umhlaba asimboni uAbraham ebuyele ethuneni yabona asimboni kepha simbona uAbraham eqhubeka nempilo waphindwa wagana uKhethura yayibona so eqhubeka nempilo kwangathi ukhohliwe uSara kanti ubengakhohlwanga kodwa nje kwangafanele vele aye yabona kwawubuhlakane kuye ukuthi kangangokuthi kwangasiyi uNkulunkulu futhi uwathi Abraham thenga ini iside kwakuyi decision kabani kaAbraham uAbraham ubengakholelwe into enzamahala uyabona ngoba umbona nalapho athi kuElezar hambe uthathe indodana unkosikazi wamphathisa izipho eziyofike zimthenga uBethuel uyabona izipho eziyofike zimenze adanoma efuna ukwala ngendodakazi yakhe angakwazi ukwala ngoba lo muntu umthinta enhliziyweni so naleli side kube mhlambe walicela wangathembisa imali mhlambe kwakuyoba nzima ukuthi alithole iside la Efron yabona kwakuyoba nzima kodwa ke kwakosi ukuthi abeke imali phambili ukuze athole le side akwazi ukumbela owakubo othandiweyo ngoba vele uma ufunda eBhayibhelini bonke abantu bayambelwa namakhosi ayambelwa uyabona and then bambelwa nasendaweni ekhethekile abantu njengoba ubona namanje siphile ezweni kukhona amathuna ekuthiwa lawa amathuna wama president namakhosi nani bese lawa wonke amathuna so naseBhayibhelini kwakunjalo nabo Davide bangcwatshwa emathuneni wamakhosi azange bangcwatshe emathuneni wonke so uAbraham wayezenzela ubulula yena njengendoda because uma umuntu uma ubaba noma umuntu wesilisa noma ungathini kuwe olidayo ekhaya ufune ucabangela umndeni wakho ukuthi uma ngingasekho laba bantu bazokwenza njani uyabona so
uAbraham makalithenga lethuna asimboni futhi ayovakasha la eBhayibhelini yabona mhlambe mangabe ikhona leyo nto asibhalelwanga yona yabona kodwa asimbona ayophinda ayovakasha akhothamela uSara kodwa bekufanele ngabe uSara uyamvakashela ngoba lithe iBhayibheli ungubani ungumama wesizwe angithi so njoba ewumama wesizwe bekufuna athathe leyo title ayibeke phezulu uAbraham kodwa akakwenzanga lokwathatha uNkulunkulu ambeka phezulu because vele kufanele sithathe uNkulunkulu simbeke phezulu kuyi decision yomuntu kunalento yokuthi yabo njengamanje abantu basibukele bazothi sithe thina kufanele bayi kanti umuntu maye decide ukuthi angaye emathuneni nakuye kulungele yena lokho uyayibona ukuthi angaye emathuneni because iBhayibheli vela lishonga ukuthi asiye emathuneni kodwa umuntu nomuntu as individual okusho ukuthi i-decision yomuntu personally ukuthi mina awakithi amathuna ngizowanakekela uyayibona kodwa ke uma ubheka eBhayibhelini uyayibona lento ukuthi kukhona abakwenzile ende kwabonakala kukuhle yabona nangu uJosia uma egubha amatshe egubha amathuna uthola elinye ithuna linetshe limile lethuna lasindiswa ukuthi lalimiswe itshe eliyinsika elesikhumbuzo elalibhaliwe okusho ukuthi lalihloniphekile lelo thuna lelo yingakho angakwazanga ukuthi enzeni aligubhe lelo thuna lelo so okusho ukuthi kubalekile ke kunencwadi elifundile eyokuqala ukuthi abantu abaphilayo bazofana namathuna anyathelwa abantu abangasa yayibona leyo ncwadi leyo Luka 11 yes 44 yes leyo ncwadi kaLuka 11 verse 44 vele uma ngabe ithuna lingabonakali abantu vele bazohamba phezukwalo lelo thuna lelo so kubalekile ukuthi ithuna nililungise akusho ukuthi niyalikhonza ningalikhonzi ngisaphinda ningalikhonzi nizobuya namadimoni emathuneni uma nikhonza ithuna nizobuya namadimoni afika nihlukumeze ekhaya nibathe nethi nikhonza uNkulunkulu angasakhonzeki bese kuyafika kumprofeti wamanga lithe iBhayibheli bazoba khona egcineni abaprofeti bamanga abazonitshela into eziqiniso kodwa ikhambi bazonimisa kwabanye abonkulunkulu uyayibona lento le afika umprofeti wamanga athi inkinga ukuthi wena awuhlabeli abakini yabona and then by so doing ungahlabeli abakini uyithole sokhonza amathuna because wena uhambe wayolanda amadimoni lemathuna lalande amadimoni wagcina so intembi attractor okubi kodwa nento enhle attractor okuhle kodwa uma ngabe nje uhleli uNkulunkulu ukholwa uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho konke lokhu ukushaya indiva uwenza izinto ngendlela ezingeke zimcunule uNkulunkulu uyayibona kancane nje mholi ake ngibe nombuzo la kukhona lesigajana othi wena uma uya emathuneni uyokhuluma okanye uyokhonza ithuna yes uthi mawubuya ubuya namadimoni lamadimoni mawucacisa indaba yamadimoni ngoba kukhona into ebhidisa abantu bangalichaza indaba yedimoni kusho ukuthini bathi ngokusho ukuthi manje uma ngiyamhlambe kuthaniwe wami okanye umzali wami sukuya kudimoni ngiyolanda nyenye amadimoni awasemathuneni yes ingakho ke uJesu ekhala ngabo lapha kuLuka 11 incwadi 11:44 ethi maye inifana namathuna angasabonakaliyo abantu abenze njani abahamba phezukwayo manje ngifuna ukuthi ucacise le ndinyana yamadimoni okay mholi amen yabona uma sikhuluma ngedimoni sisuke singakhulumi ngomuntu osethuneni sikhuluma ngomoya and then loyo moya ongcolile ozongena kuwe because ukhumbule ukuthi uma uhamba uye emathuneni usuke kunomoya ohamba nawo and then kusuke kunomoya ogadile ukuthi one mistake ngiyangena uyabona uma ufika lapha ethuneni ufika wena manje soyakhuluma uyakhonza and then that spirit bese siyenzani siyadwela kuwe because wena uyakholelwa kuso lesa spirit uyayibona and then lesi spirit singena kanjani kuwe
ngeke ngachaza indaba yokuthi uSathane ubabulalile abantu eEdeni Yes. and then wabalandela until ethuneni. Uyabona uma efika ethuneni wabagada abantu ethuneni laba abafileyo bakhe. Uyabona uhluleka kuphela uSathane kulaba abafele enkosini ngoba labo already bafele ithi iBhayibheli bafe noKristu. Uyabona okusho ukuthi akanawo amandla phezukwabo akakhona ukutshontsha abantu bakaKristu. You never know ke wena ukuthi lesihlobo sakho yakuso okhuluma kuso safa sikholwa yini. Yayibona uma ufika lapha ufike wena ukhonze kuleso sihlobo sakho uthathe lo moya wedemon ngoba sigadwe yini uSathane. Uyayibona into le and then ubuye nawo loyo moya wedemoni lo moya ukunamathele. That is why mase sowufika ekhaya ungena ekhaya ungena nalo moya wedemoni kodwa ukhonza uNkulunkulu enekhaya utho ukuthi awuqiniswanga. Uyabona awuqiniswanga uyalandela uyakhonza nje uNkulunkulu ngoba uyalandela baye enkonzweni noma ulandela abathi uJesu uyinkosi nomsindisi nawe uyalandela. Uyabona awuqiniswanga ukholelwa kuye ngoba usakhona ukuyokhuluma nabafile. Uyayibona so ngithatha ngisa kwenye umuntu wakini walala akasili idemoni kepha idemoni ilo moya ozoba umgadile lo yolandwa kuwe. Yes. Uyabona noma lo wena ozovusa lo moya phela uyabona uma sifunda incwadi kaIsaiah 59 sibheka u1 uthini uNkulunkulu uthi indlebe yama enzima ukuba izwe ini umkhuleko wenu. Angithi bese iBhayibheli sifundisa ukuthi uNkulunkulu ungumoya nabamkhonza abamkhonzani ngomoya nangeqiniso. And then uma sibheka uSathane uyini because whatever lo uNkulunkulu ayiyo uNkulunkulu ungumoya ongcwele. Angithi ocwebile. Mase sesibheka uSathane ungumoya ongcolile. Uyayibona then uyakhona ukuthi uma ngabe wena ungaqiniswanga uNkulunkulu ungakhiwanga kuye uyakhona ukuguqula akulokhu nje ashintshe indlela yakho yokukholwa. Yabona nokukhonza uNkulunkulu athi no Mosi akunankinga noma ungafika ukhulume nomuntu wakini. Yabona akunankinga ingani naye uJesu wafika wakhuluma noLazarus wathi phuma Lazarus ethuneni uLazarus wamuzwa efile. Uyayibona and kunomehluko lapho uLazarus wamuzwa efile because uJesu ngaleso sikhathi bekasebenzisa a miracle of being a God 100% God ngaleso sikhathi leso. Uyayibona ukuthathi phuma Lazarus ethuneni. Uyayibona and wakhuluma ngathi ukhuluma nomuntu ophilayo ongafile. Lazarus phuma ethuneni. So uSathane yakwazi ukuguqula leyo nto leyo akwenze wena ukholelwa ukuthi hayi uyakuzwa mos lo muntu lo. Kanti ngokwenza njalo sowona kubani kuNkulunkulu. Khumbula phela ukuthi njoba ngithi abantu bafa eEdeni. Khumbula ukuthi uSathane uma ezobulala abantu wakhuluma kuEva kuqala wasebenzisa a correct statement but was manipulate wasebenzisa ngendlela yakhe. Wathi vele ushilo na uNkulunkulu ukuthi uma nidla lana nizofa nokufa. Uyiletha in a question form lento le. Uyabona vele ushilo na inkinga eyenzeka wamnika attention uEva. Nayo inkinga ayikho. Yabona wamnika attention uEva wakhona ukuconversate naye. Yabona wakhona ukumnika uconversate naye wamguqula ingqondo ukuthi hayi uNkulunkulu kahle akafuni nidle ngoba angafuni nifane naye. Wakhohlwa uEva ukuthi vele umuntu adalwa wamfanekiso kaNkulunkulu. Fana noNkulunkulu already udlila kadlanga kodwa ufana noNkulunkulu. But bekufane alalele ini umthetho uNkulunkulu amnika wona. So wasuyafa kumuntu.
so yiyo ke lento ayisebenzisayo usathane namanje yabona phela ukhumbule ukuthi usathane waxoshwa ezulwini yes yabona uma ufunda incwadi kaHezekiah 28 usathane waxoshwa ezulwini mawufunda incwadi kaIsaiah 14 usathane waxoshwa ezulwini wayene Eden lakhe elihle elinamatshe wonke awukhazikhazi uyayibona so lithi iBhayibheli kwabonakala ukungalunga enhlizweni yakhe and then wenzani waxoshwa so akafuni ukufa yedwa that's the problem akafuni ukufa yedwa so ufuna ukubulala nabaphilayo and ubabulala kanjani uyabaza abantu bakholelwa kubantu abafile vele bayakholelwa ethuneni abantu yabona so ufuna ukubabulala ke ukuthi abakholelwe kakhulu ethuneni yabona kanti incwadi isifundise ukuthi okholwa yindodana unokuphila okuphakathi undlulile kuphi ekufeni mholi khona nje izinto zikhulumile ezimbili ufuna kizo yes uma uzothi usathane ushintsha isimo sengqondo yomuntu akholelwe kuloko ongeze kumsize ukuthi bese kwenzekani akholelwe yiko ukuthi ikona okuzomsiza incwadini kaTito 1:15 no16 izothi yena ngoba hlanzekile konke kuhlanzekile kepha kwabangcolile nabangakholwayo awukho lutho okuhlanzekile kodwa ukungcole ingqondo unembeza wabo yes usathane ungena emqondweni womuntu awudunga ayingcolisa ingqondo yomuntu bese umuntu ukholelwa kuloko okungekho athi yiko kukhona okuyikho abhambuke emyalweni kaNkuluNkulu enze ewakhe umyalo okanye umyalo wakhe usathane abhambuke ekuthenini uma mhlambe ngiya ethuneni ngiyobona mhlambe ithuna lothandiweyo wami aze amise nensika ukuthi manje lensika lena kuyobona izulwane ukuthi ngambeka la uma nabo bezobeka othile wabo kodwa bazi ukuthi kunomlando othi ubani wafa ngonyaka ongothi njengoba neBhayibheli lisinikeza imilando yabantu ukuthi bafa baneminyaka emingaki bona uAbrahama uIsaiah bonke nje nabaprofeti ukuthi bafa baneminyaka emingaki so lo mlando siyaqopha nathi eBhayibhelini yebo subeke litsheni ukuthi abantwana bazi ukuthi ubaba uzalwe nini washona nini ngamuphi unyaka okunye ke kuyawulandela kodwa ke ngikule ndaba ukuthi kwabahlanzekile konke kuhlanzekile kodwa kwezinjalo 16 uthi thini kwabahlanzekile konke kuhlanzekile kepha kwabangcweleyo nabangakholwayo akukho lutho oluhlanzekile kodwa kungcwele ingqondo yabo nonembeza wabo 16 wathi bavuma ukuthi bayamazi uNkulunkulu kepha bayamphika ngani ngemisebenzi yabo bangabanyanyekayo nabangalaleliyo nasemsebenzini yonke emihle kabasizi lutho kuyo yonke imisebenzi emihle abasizi lutho ngoba manje bayamvuma uNkulunkulu kodwa ngezenzo ayikhona kuyala izenza zisho lento efana nomholi eme phambi kwebandla labantu abukeke engumholi oqotho ashumayeze ibandla bese liyaphendula kodwa uma iphuma nje nokholwa engaphandle akasenzi nje oba kade eshumayela sekenza intando mhlambe yakhe okanye intando yasezweni akasabi yini sibonelo kubantu kodwa wenza lokho yilabo ke abaphuphuthekiswe ingqondo yabo njengoba ushilo yilabo usathani angenile wase uguqula isimo sengqondo yabo yilaba usathani njengoba usho uqoqe incwadi kaGenesis uma ezozibonakalisa ku Eva ezothi kuye manje uyamconvince ufuna umbamba ngamazwi akhe ushilo ngempela uNkulunkulu ukuthi ningadli na uthi hayi uthe singadla aqala lapha enkathazo attention uqale nethi lapho ukuthi hayi ushilo yena wathi singadla kodwa so usathana indaba kakodwa kasayingeni ubambe lentulo ukuthi ushilo ukuthi singadla noma yena siqhubeka athi kodwa uthe manje singadli kiwo umuthi ophakathi nendawo ngoba simhlasa sawudle siyakufa lokho futhi hayi ngeke nife ubona ukuthi manje nizawuhlanipha njengaye dlanini so manje udunge isimo sengqondo yakhe ungenile kuye uyavuma ukuthi ishilo inkosi kodwa ngumsizenzo
azange izenzo zikude naye zikude naye asisenzi njengokusha kwezwi. yebo usho kahle uJesu uthi uJesu waprofetha kahle uIsaya makathi lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo kepha inhliziyo zikude na. Amen. Uyabona uveza yona lento evezwa uThito uJesu ukuthi ingqondo ziphuphuthekisiwe. uSathane ushintsha identity yomuntu eoriginal afake yakhe efake because yonke into ayenzayo uSathane it's a copycat. Yonke into yayikopa uNkulunkulu ukuthi angeke ngihlule uNkulunkulu because wathi uzokhanda sakhe isihlalo sobukhosi eduze ngasenyakatho sikaNkulunkulu. Uyayibona? Amen. So ngizokhanda esami isihlalo. Uyayibona? So uyayibona lento lena ayisho ukuthi kuyo yonke uNkulunkulu into wayeyenza uSathane wayejealous. Wayebona ngathi ifanela yena yonke. Yabona? Ngoba kwabonakala ukonakala enhlizweni yakhe. Yabona? Yingakho onakalisa abantwana bakaNkulunkulu ebafaka umqondo ongcolile yokuthi bakhonze kwabaphansi. Yabona? Bangamkhonzi uNkulunkulu ophilayo. Bakhonze kuphi kwabasemathuneni abafileyo. Bangamkhonzi uNkulunkulu ophilayo. Nowadays sinesizwe esiphuphuthekisiwe ingqondo uzwe kuthiwa ya wena usakholelwa kwabakini abangasekho vele akufanelanga ukholelwe kwabakini abangasekho. Yabona? Kufanele ukholelwe kuJesu athi uNkulunkulu okholwa yindodana yami unokuphila okuphakade. Yabona? Kufanele ukholwe ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi wempilo yakho. Yabona? And then ube uzizuzele ukuphila okuphakade. Mawufunda incwadi kaIsaya uchapter 9 verse 6. UIsaya chapter 9 verse 6 uveza uJesu ukuthi lenkosi ekufanele sikholelwe kuyo iyoba isimo esinjani but uyiveza ngathi seyikhona. Yayibona? Because uIsaya ukuprofetha kwakhe wayeprofetha into ezayo kepha ayiprofethe manje ngathi ikhona. Yabona? uIsaya wamveza uJesu engakabonakaliswa ngesicu ngamehlo enyama. Kodwa amveza ngokwengqondo. Kodwa wamveza ngokwengqondo wamtshela kuqala ukuthi lo muntu lo oyinkosi uzozalwa enzombona ngalezi impawu. Uthi sizalelwa umntwana siphiwe indodana. Athi igama lakhe lo mntwana kuba umluleko omangalisayo. Prophet into yaka Matthew chapter 1. Uyayiprofetha uIsaya. Uma ingilosi yakuJosepha ku verse 21 ukuthi lo mntwana lo ozozalwa uMaria igama lakhe kuba uJesu ngokuya usindisa abantu bakhe. uIsaya uyiveza lapha athi umthwalo wonke uyakuba semahlombe akhe. Lo mntwana lo uJesu uyakuba semahlombe akhe. Bese athi uIsaya unguNkulunkulu. Sekaveza manje identity yakhe yasezulwini. Uthi unguNkulunkulu onamandla onke. Lo mntwana lo ozozalwa. Yabona? Bese athi ke na uyinkosi yokuthula. Athi unguyise ongunaphakade. Yabona? Uma ubheka lapha amaHubo 103 uverse 13 uthi ke na mayibhala umbhali lapha kumaHubo uthi njengoyise ehawukela abantwana bakhe athi kanjalo noNkulunkulu uyakuba hawukela abamesabayo yena. Asikwazi uyokhothamela amathuna singakhothamela uNkulunkulu. Asikwazi. Lokho kuyamnenga uNkulunkulu nje futhi once wakhothamela ithuna uyirejection kuNkulunkulu. Yabona? Awuzikhetheli ukuthi kufanele ubambe yena ubambe noNkulunkulu. Yabona? Ngoba lithizwe awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Uma ukhonza ithuna ukhonza noNkulunkulu, uNkulunkulu uyakunika ichance yadeda. Ngolo wami unginikeza sinisihloko manje isakhuluma naso ngokulandelayo. Esakhuluma ngaso.
okulandelayo. Uma usho kanje manje ngenxa yesikhathi kusiyami siyabonga kodwa konke okwenzekile. Kuningi imholi kade kumele uveze kodwa khona isihloko sivezile engizibhala phansi esizoxoxa uqoshwa kukaSathane zona. Yes. Uqoshwa nakho konke. Uma ngenxa yokuthi manje wayefuna ukuzibekela ukwakhe ubukhosi. Yes. Isakhe isihlalo sobukhosi kube khona abantu abakhonza kuye. Afuna uzenzela kusihloko sangelinye ilanga lezo. Kodwa siyabonga mholi wami. Amen. uNkulunkulu abusise ba. Hayi siyabonga. Kwenze kahle. Siyabonga kakhulu. Sisazokumema futhi ohlelweni. Amen. Amen. Siyabonga.